ngiyakhona le mali le ngiyisebenzisa ngomqondo wokuthi hhayi izophesheka imali, soyiphesha imali. Nakho-ke akuseni ngiyabona manje sekufanele manje sihlukanise makuphela uNovemba imali ayikho. So ngale nto yokufunda o-Facebook-ke nala ey'ndabeni kuthiwa umkhulu bani, ugogo ubani, nayi amagundane alethe imali esheshayo kanjalo. August uyaphela September. September 1, September 2. Ngey-3. Hhayi welothi ugundane umbuka. Ngiyanibingelela abakubukeli bethu abahle, ngiyanamukela kushow yethu Untold Stories ngaphansi kweRuma Monga, uSimphiwe wakwaNgcobo lona. Namhlanje angihambi-ke ngedwa, ngihamba nobhuti wethu. Sawubona bhuti. Sawubona, unjani? Ngiyaphila. Ngicela uchazele umbukeli ekhaya ukuthi ubani, ubuya kuphi? Igama lami nguCebo Zaka, ngowakaZulu Sibongo. Ngisuka eStenga kwaDukuza. So kodwa ngokuhlala ngihlala khona la eGoli eSoweto. Okay bhuti wami, ngisacela ukubuza ukuthi size sibe nawe namhlanje kwenzakalani, mhlawumbe iliphi usizo oludingayo? Sisi wami akusho ukuthi la ekhaya ngize ngizofuna usizo ekhaya. Njengokuthi bengumuntu ubetohoza, so laphela itoho kwawukuthi ekhaya kukhona umsebenzi owenziwayo egcekeni wamatekisi. So ngagcina nguwumuntu oshayela itekisi yabo. So la ekushayeleni itekisi wona sisi wami into eyenzakalile ukuthi kunabafowethu esisebenzisana nabo abasebenza khona ekhaya egcekeni, okuwukuthi nabo bango-driver. So sase si-decide ukuthi no, ngoba imali ikhona esiyitholayo, saba nesivumelwano sokuthi asike sibeke-ke nathi okuyi-stokvel. So sase siyadlala-ke lesi stokvel lesi nabafowethu engisebenza nabo egcekeni. Okay bhuti wami, so ukuqala ukuze ungene etekisini yini eyakwenza ungene etekisini ngoba ubaba usomatekisi? Kusho ukuthi mina nje ngokwami nasisi wami ukuthi mina ngokuphila nje since ngisamncane angiyena lo muntu ocelayo, yabo. Ngithanda ukuthi yonke into ngiyisebenzele, iyona ndlela nami engiyifundise yona. So ekhaya ukhona umsebenzi bewukuthi-ke mina bengayifuni kakhulu into ehlangene ngoba bakhona abafowethu engiphila nabo abasekhaya engizalwa nabo abadala futhi kunami abawubhekile umsebenzi. So ngize ngiya mina ekhaya ngenxa yokuthi bekade ngisebenza efemini bekuyi-contract ya-3 years. Angizange sawuqeda lowo 3 years, i-contract ya-terminate. Ngabe sengithi hhayi ngoba nguwumuntu othanda ukuyibela nemali yakhe, ngabe sengiyasebenza ekhaya. Okay, ematekisini isimo sikanjani? Bakuphatha njengomntwana weboss noma bakuphatha nje normal? Hhayi, itekisi ngisetekisini nje, erenkeni ngiserenkeni, bazi nabo ukuthi umfana kaMageba lo. Kodwa hhayi ukuthi mhlampe kanjani, siyahloniphana nabafowethu, siyasebenzisana sibambisene. Manje mhlampe ngoba umlaleli ekhaya uyayibuza ukuthi uze uthi uze la uza ngayiphi inkinga onayo? Okusho ukuthi la sisi wami yiyo le ngisho ukuthi besikade sidlala istokfela, okuwukuthi abafowethu njengoba ngila bazi ukuthi vele istokfela siyalidlala. Manje inkinga isiselela ngakumina ekuthenini njengoba manje kuwuNovemba, lesi stokfela besidlala kusuka ngoJanuwari, and uma ubala la sisi wami siba u-10 sidlala lesi stokfela. Uma kuphela inyanga sishayelana ama-1,000. So ngakwenza-ke ukuthembeka enyangeni yokuqala ngayidiphozitha imali sithi uma siqeda ukushayelana imali bese ngiyayithatha ngiyoyidiphozitha kwi-account. So ngakwenza uJanuwari, kwawu-February, kwawu-March. So shoot mina nje ngagcina ukudiphozitha imali ngoMarch. So ukuze bakwethembe kusuka kuphi ukuthi mhlampe kuchuzwe wena ukuthi hayi nguwe Mageba ozohamba uyosifakela imali? Into eyenzeka kwavotwa
wathiwa ngoba mina ngumfana kaMageba. Hayi nami futhi bengizithemba leso sikhathi ukuthi hayi ngizokhona ukugcina imali yabafowethu. Nami ngabe sengiyavuma ukuthi hayi kulungile bafethu imali ngiyigcine. Nakho sengihlangabezana ney'nkinga-ke ekuhambeni kwesikhathi-ke yabo. Iy'nkinga nakhona engiy'fake mina kuzona. Mawuthi iy'nkinga, mhlawumbe inkinga ekanjani? Bayithathile imali ebhenki? Ngesisho ukuthi bayithathile imali ebhenki. Into eyenzakalile ukuthi hayi benginey'kweletu zami nje ey'phesonali. Yabo. Njengoba ngisho ukuthi iy'nkinga engiy'fake mina kuzona iy'kweletu nje. Yabo. Uyazi nawe ukuthanda izinto, siyathenga, ngayifenisha, ngayimoto, ngayini. So ngesikhathi ngisasebenza ezinye iy'kweletu benginazo. So manje ngiyazama ukukhava kwangenzeka-ke ngagcina sengibona ukuthi nakhona le mali le ngiyisebenzisa ngomqondo wokuthi hhayi izophesheka imali. Soyiphesha imali, soyiphesha imali. Nakho-ke akuseni ngiyabona manje sekufanele manje sihlukanise makuphela uNovemba imali ayikho. Manje inkinga yami njengoba ngila angisakhululekile yabo. Abafowethu bangifuna left, right and center. So ubungacabangi na kahle imali yini leyo bowuyenza yini? Sisi wami njengoba nje ngikutshelile ngekuqaleni ukuthi bengumuntu mina ubeyisebenzela. So ngaso sonke isikhathi njengoba kade ngisebenza ngine-payslip, angisho lento yasekhaya. So yonke into ebengiyifuna bengikhona ukuthi ngiyenze yabo. So la etekisini ngolunye usuku abantu bakhona emgaqweni ngolunye usuku abekho. Awukwazi ukuyigaranti kodwa le yasegcekeni imali iyafunakala. So iqale lana inkinga sisi wami. Yebo. Okay, January, February, March bengiyifaka kahle imali. Nelipho abafowethu ngibasubmithele. Iqale la ngo-April. Ngo-April imali ingakumina abafowethu sebengishaye kanti i-weekend. Eyagrova. Ayinami ayishayele lo BO 203 ayiyaphuza kumnandi. Nami ngayithola sekumnandi nawe sengithole noncane yakaza senginoyindlalisa ngithinta iy'hlathi. Angiboni phela nami ngibona ngebhili nje hayi bo ibhili. Imali engaka. Okay hayi ngoba imali ngiyiphethe and ngisa-impressa lo muntu wesifazane esengimthole khona la. Yabo. Ayigcini idleka kanjalo ngiwumuntu ozoyikhava imali. Ushaya uMeyi. Ngiyazama ukuhlanganisa during inyanga ingapheli ngisho kanjani inyanga ingapheli ka-April kaMeyi. Ngizama ukuhlanganisa imali ya-April manje le sengiyidlile. Still nabafowethu bangithemba le ndlela yokuthi manje vele kwasekuqaleni iy'liphu bengibanika mina bebengazi beyibuza. So ngabuka nami ukuthi hayi since vele abafowethu yimi uyisubmitha abayibuza angivele nje ngikhohlwe indaba yabo. Mina ngizoyikhava ngendlela engiyikhava ngabo. Ayisayibhubhudla namagenge. Phethe yami ekuthiwa ukineni yalapha e-hostel iyabuhlaba. Yabo. Naye ilokhu inginikeza ithemba le mali. Uye kuphela umuntu owaziyo ngale mali. Sure. Uye kuphela owaziyo. Because ubaba sathi sesimtshela nje before siyiqale le wathi na akayingeni ukuthi kwenzakala ini nani akayingeni. Yena uyabona le mali ingasiza kodwa akana ndaba ukuthi kwenzakalani. Every week yena ukunikeza imali yakho. Le sivumelwano mhla siqashana. So wena yini le kwenza ukuthi kahle le mali igcina ingasahlangananga enyangeni kaMeyi? Kushuthi-ke noma yini manje nawo usuya uyasondela uyaphela. Utshwala ngapha. Yile ntombazane engikhuluma ngayo. Nakhona hayi ukuthi yiyo kuphela. Every time mangisesporting vele ngisuke ngizoyithola intombazane e-right engizoyithola. Le nto imoshakale ngawo uMeyi usuphela ngithole
nayo ifana njengami inenkinga eserious. Leyokuthi Jimmy kuyabona imali ifuna engathi ingadliwa nje imali. Ifuna ukuphuza utshwala, ifuna nama-weave lezi zinto eniy'fakayo lapha iy'nsipho. So lento eyenzayo le ntombazane hhayi ukuthi siyavizithana nayo, yona-ke vele ifuna ukuzohlala iyabona ukuthi hhayi iyaphilwa la, free wifi, yonke into la endlini, nanegezi, uma ufuna amanzi ashisayo wathole eduze. Lapha yazi ngicakekile iy'kweletu. So okay, ume uyaphela, abafowethu bayihlanganise enye imali nakhona esikhundleni sokuthi engabe ngoba vele leya nyanga sengiyidlile, engabe la ngiyaphesha lutho, imali sengiyiphethe ngesandla. Isona kuba ukuthi ngiyiphathe sengizama ukukhokha nokunye okwangingahlangene nale mali, ngizele kuney'ngane. Ukhipha kuyo le Kufanele umholo wami mina wenza lutho, lo ngikhwela egcekeni awenzi lutho. Transport, iy'ngane ziyagibeza esikoleni ziyadla, umama waze akasebenzi, ngamshiya le stand emakhaya. but wena wabuya futhi wathatha intombazane wayivumela yahlala? Akekho yena la, fanele ngibe nomuntu la uzonganelisa. Uyazi nawe utshwala behlela musudakiwe ngathi ungathola nje umuntu nje. So kahle kahle wena uchaza ukuthi le mali beyithi uma ifika esandleni uhambe uye eGroove uyithole sewunesincane nje sisha. And leyo nto leyo yenzeka ngaso sonke isikhathi, igcina ukwenzeka manje ngoMeyi sengithole le ntombazane efuna ukumuva in. So ukumuva in kwale ntombazane, isimo endlini phela ukudla kuyashintsha, ukuthenga yonke into, amantombazane ngiyawazi. Mina bengiyidlela nje namagenge sikwazi ukuthi sidle la, even erent ngithi ngiyafika endlini mhlawumbe sekucosha lo kabili kathathu, bengingenayo iwari ukuthi fanele kuphekwe la endlini. Manje sekufana nokuthi senginengane entsha encane. Yabo, ngapha ama-cosmetics, ngapha kuningi sisi wami. Umama wasendlini uyamchazela ukuthi le mali edliwayo imali yesitokfela? Akazi lutho yena, mebona mina nje uyibonela nje ibhosa. Uyazi futhi ukuthi phela uMageba engathi mhlawumbe uMageba khona into angisiza ngayo, kanti siyasizana. Mina ngiyamsiza ngokuthi ngimnikele imali ayifunayo, nawe uyangisiza ukuthi ngiyahola phela makuphela iviki. So unembeza nokuthi iy'ndlela mhlampe oke wayizama ukuthi uhlanganise le mali ngoba phela abantu laba and imali le nokukwethemba kwabo. Angithi swami yiyo le nto le engiziselayo namhlanje la ekhaya, ekuthenini manje yonke imizamo esengiyizamile manje ayiyahluleka. Sabathe naye ngiyambeka phansi uMageba ngingamtsheli ngokuthi imali idleke kanjani. Ngimtshela nje ngey'nkinga engibhekene nazo ukuthi imali engabe ngiyayidinga icishe iyele ngala. Ngizama nami ukukava leya mali le manje engeke ngize kusayikhava. So bhuti wami, wena ngoMeyi useyeza phela manje useyamuva in lo muntu lo wesifazane, kwenzakalani esimeni seyimali ngoba phela wena unenkinga yokuhlanganisa imali? Lo sisi lo uza nokukhulu-ke kunalokhu mina engibhekene nakho. Ngangokuba sekufanele kushintshe indlela ekumi ngayo la endlini. Usofa wami mawukade umi ngala sekufanele ume ngala. Sekufanele kushintshwe amakhethinizi manje kufakwe amanje. Yonke lento yenziwa ngemali, kushintshwe i-bedding imali. Lo muntu ufuna izinto zokugqoka imali, uhamba amaphansi kahle kahle laphana. Kushuthi kahle kahle ngamanye amazwi la sisi wami, le ntombazane le isiwutholile umsebenzi ngokuqoma mina. Wena uyayichazela yini ukuthi hhayi mama mina esimeni ngisebenza imali engaka ngithole engaka, so ezinye izinto ngeke ngifike kuzo? Inkinga yami nasisi ile yokuthi mhlawumbe ngamanye amazwi angazi ngayibeka kanjani, mhlawumbe ngiyasaba noma because lo sisi lo uyazi ukuthi ngisebenzani. Vuka ekuseni ngo-4 ngiye erenkini,
ngibuya ngo-6 ntamba, uyazi umsebenzi engikwenza. So ngingasho ukuthi mina ifiye nami ngiyasaba ukumtshela because into uma ifunile angikwazi ukuthi ngeyikhona ukwenzeka leyo nto. Mhlawumbe ngichaze isizathu, hayi isithandwa sami imali anginayo, ngifile ngathi nje uzovela angishiye. Yabo, ngiyameke nje kahle kahle nami ngiyamthanda, senginalo uthando lwakhe, kodwa manje ngimoshekile futhi. Manje uzoyimisa kanjani ukuthi uzomchazela ukuthi kwenzakalani, or nawe ikhona enye bowuyidla eceleni imali? Ya ikhona kodwa ayiningi kakhulu imali ebengiyidla. Isikhathi esiningi imali ngiyidla nayo nabanye futhi abanye engiphila nabo, njengabantu engingasho ukuthi ngiphuza nabo. Wena uyidla ngasiphi mhlampe izizathu? Uyayidla nje or uyakubuyela unembeza ukuthi le mali akuyona eyami? Ngaso sonke isikhathi uma ngidla imali ngisuke ngazi kahle ngenza into ya-wrong. Yabo, ngenxa njengoba ngisho ukuthi nami kushuthi ngizama ukumimpressa lo muntu. Yabo, ngiyabona futhi ukuthi ujabulile, kodwa mina ngapha manje ngiyakhala. Manje uma ubabuka erenkeni abafowenu, sihamba isikhathi, ziyahamba inyanga, bayakunika le mali bayaqhubeka, uthini wena enhlizweni? Eyi sisi wami, ngiyayithatha nje imali. Bakhona bona engathi mhlawumbe banakho ukusola, kodwa ngenxa yokuthi mhlawumbe bancane, ngoba ngingasho mhlawumbe babili ku-10. Yabo. So yini into ebenza ukuthi basole mhlawumbe ukuthi hayi ngathi imali ayikho? Ngoba angisabanikezi iliphi into engaqale ngayenza. Abakaze nabo bayibuze, kodwa ngizwa ngabanye abafowethu erenkeni siyakhuluma. Singahlala emotweni yakho sixoxile abazethu ukuthi hayi then senambona yena ucebolo zakho ukuthi akasebenzi kahle la. So abanye bangitshela ukuthi ayazi abafowethu la wagcina nini ukulo nabo, ngibatshela into engekho, ngibatshela ukuthi hayi imali right. Nazi kodwa iy'nsuku ziyahamba. So bhuti wami, lo sisi osendlini, yiziphi iy'nkinga ey'nkulu akunika zona? Lo sisi engihlala naye lapha endlini, njengoba kade sengichazile nje ukuthi usisi nje omuhle, othanda nezinto ezinhle. Nawe uyazi futhi izinto ezinhle sisi wami zibiza imali. Yabo, lo sisi uhamba amaphathi angempela. Yabo, mina le moto engiyidrayivayo njengamanje ngiye ngithi uma ngiyibuka ngicabanga ukuthi kahle kahle lo muntu akufanele engabe even naye. Ngenxa isimo engamthole ekusona nesasiphila kwemanje. Abantu aphila nabo bahamba ngo-BM, iy'moto zama-SUV lezi ey'hamba. Yabo, and leyo nto leyo iyangi-challenge-a mina ngaso sonke isikhathi ukuthi noma kungathiwani mfethu, okay kulungile imoto ayikho yiyo le esebenzayo, kodwa yena. Yabo, imali lo muntu lo une-allowance ufuna uyondla ngale mali le ngiphila ngayo. Yona le stokvel? Yona le yestokvel. Nawe nengane efundayo ekukhokha iy'mali engingazazi nokuthi zomalini. Noma unobudlelwane nabo akayomncisha umuntu olala naye imali. Uyibonile futhi lo muntu phela le mali sikhuluma ngayo. Hhayi ukuthi ngizothi mina ayikho imali ngokuthi ngisho ngegama. And inkinga enkulu ukuthi wena awuyichazi ukuthi yani le mali. Inkinga enkulu ile akazi ukuthi imali akusiyo yabo. Kulo 10,000 engisuke ngophethe ngesandla ngaso sikhathi leso, imali enginayo, imali ekusuke kuyeyami ngaso sikhathi 8,000, nakhona kusuke kungasiyo yabo. Le mali isuke iyodiphozithwa. Nayidla imali, nayidla abasoli erenkeni ukuthi hayi bo umfowethu mhlawumbe khona ushintsha nalo. Erenkeni bayasola ngani ngoba lo sisi lo, njengoba ngisho ukuthi uzonoshintsho oluningi, seyiyashintsha nami indlela engigqoka ngayo manje. Sengigqoka nje ngiyabonakala ukuthi hayi umuntu imali ikhona. Gqoka izinto nje zayo zemali. Uma kufanele uthenge isicathulo sa-7,000, angithi imali kuyazi ukuthi ikhona. Fanele sithenge isicathulo sa-7,000. Angisakhulumeli-ke yena, isicathulo sogqokwa yini. Ngoba naye uma ngifika naye ebanganeni bakhe fanele kuvele ukuthi hayi uhamba nendoda.
So erenkeni bathini bayakutshela ukuthi hayi ndoda usushintshile indlela yokugqoka. Bayangitshela, uyabona banokusolasola, kodwa manje akekho umuntu oza kumina direct nokuthi angithi phela uMageba bayazi ukuthi unamatekisi. Mina ayikho, bazi ukuthi mina ngumfana kaMageba. So kobhuti bakho ngoba phela ngizwe uphatha indaba yokuthi obhuti bakho yibo abaphethe umsebenzi. Awukazi mhlambe uthi bhuti ngisacela ungitsheleke imali engaka ngoba nginesimo kodwa ungamtsheli uMageba. Ngikhona ngimzamile umfowethu omdala. Sathi ukukhuluma naye. Naye ngiyazazi inkinga zakhe. Athe mengichazela zona wabuya umqondo kahle kahle bese ngimpintsheke ngale ndlela ukuthi ngikhuluma angisamcabangeli manje. Isimo engisaziyo sakhe, kodwa manje angisamcabangeli kusona. Sengicabanga mina le nkinga yami manje. So ngathi ukukhuluma naye kwawukuthi hayi methe imali ana usho nami into engiyaziyo ukuthi akana ngenxa yezidingo zakhe engizazi nami. Ngoba phela unemama endlini uphathile nokuthi sekuze kwashintsha nendlela yokuthenga endlini. Mhlawumbe awukaze uyozama kuney'toro okwaziyo ukuthi ubambise ngento bakunikeze imali. Awukazi ukucabange nalokho. Hayi lutho. Bengafinyeleli lapho. Into ebengisayicabangile nje ukudayisa yona imoto engiyisebenzisayo. Nakhona engeke ize ukhande lo 70,000 engikhuluma ngawo. Lo 70,000 engikhuluma ngawo ungeke uze ukhande. Wena sezoma indlela engizame ngayo enye eseceleni. So ngalento yokufunda o-Facebook-ke nala ey'ndabeni kuthiwa umkhulu bani ugogo ubani. Nayi amagundane alethe imali esheshayo kanjalo kanjalo. So yiyo-ke ngiqale lapho-ke ngabo-August singiyaqalayo manje ngiyabuka phela iy'nyanga ziyancipha. Yabo and imali ayikho imali ekhona. Imali engikhuluma ngayo lo 30,000 lo nakhona engiyothi mhlangothi kuyofanele babe khona nabo abafuthi ngenxa yale akhawunti siyisebenzisayo. So nje sizome isimo esinzima. Mawuyiqala indaba yo-Facebook omkhulu. Labo omkhulu-ke kanjena naseswami. Mubona la epejini labo yabona bayayiveza ney'mali zabo la ey'khulu. Ngiqale-ke nami ngithi ayingeke. Mhlawumbe le ndlela izokwenza ukuthi kusheshe. Ngoba bayasho ukuthi hayi ngosuku uyayithola imali engaka bayiqagule ngendlela abayiqagula ngayo. Kanti la engimosha khona okokugcina mase ngifakela nale nkinga. Ngikhuluma nawe sesami akukho mali ngisho isenti. Umkhulu lo waku-Facebook wenza njani? Wakukhuluma naye efonini noma waya kuyo wayomnika noma wayidiphozitha? Angithi khona iy'namba la. So iy'namba zabo ngiyabafonela siyahlangana la esihlangana khona. Yabo nakhona akufiki. Angazi noma i-assistant noma ithwasa noma ngizothini angikwazi ukubiza labantu ngamagama. Akufiki. Mefika lo muntu ofikayo uchaza indlela achaza ngayo uyayikhipha le mali oyikhipha. Mengathi nje manje faka 50,000 leyo mali izobuya isu-500,000 abo-12 ey'ntathu mase kusa ungalali amagundane azokusheshisa. So wena wafaka malini wathenjiswa malini? Kushuthi-ke ngabo-August ngalezi zinto lezi zokugembula nami kube khona lo 20,000 engiwinayo ka-Hollywood. Ngivele ngiwufake wonke lo 20,000. Ufake wonke lapha elontuzaneni kulo mkhulu lo. Babethi umkhulu Thabethe, umkhulu Thabethe. Ngangimbone nje la ku-Facebook. Ufake wonke lo 20,000 nakhona ngumniki. Ngunika njengoba ngisho ukuthi unomsizi wakhe nakaveli. In exchange of igundane, ukunika igundane yini or? Ukunikeza igundane engihamba nalo ngekhaya. Hayibo. Mangifika ekhaya ngalidedela angitshele nezinto engifake ngizenze. Amakhandlela nani. Yabo. Gundane la shuthi kahle kahle mina senginekhona lami nje la engenzela khona lezi zinto. Yabo kube khona nengikushisayo ngikuvuvuzelayo. Yabo ukuyikona ukunukwa yilo ligundane leli lizobuya nemali.
August uyaphela September. September 1, September 2. Ngeyi-3. Hayi welothu uGundane umbuka. And ngisaqhubeka nale process phela Yashisa. So uGundane wafika walibeka endlini lase liyayirowundela lapho. Liyayihambela phela iGundane, liyayitholela indlela yokuhamba. Kuze kube namhlanje alikaze libuye njengoba kuNovember. So imali iGundane liyilethile kodwa alibuyanga noma Alikaze labuya nemali iGundane. And manje labantu bangibafonela, abafonela ukuqala okay. Wayibamba ifoni hayi umkhulu Thabethe kanje. Yabo ngathi nje ngisachaza ukuthi hayi ukhuluma noCebo Luzakha wakwaZulu. Yadrosha ifoni. ha Hey manje ngiyazama okwesibili. Hayi lutho lokidrosha. Yabo ngimzame akudroshwanga. Sengiyamfonela isiblockiwe. Ngimzame ngo-private number. Ayingiboni akasayibamba. Sengimzama nangezinye izinamba manje ke lutho ukubuyela kumina. Ngisamthola nje inhloko. Siyaringa kodwa ibala akayishintshi inamba. Ey'nkundleni zokuxhumana ngisamtholi manje umkhulu Thabethe. Imali ayikho. iGundane alibuyi. So i-solution mhlambe uke wacabanga ukuthi uguqe kuyiMageba ukuthi hayi baba ngeke ngixakekile. Awuphathe indaba enkulu lesami yoMageba ongibulala. Njengoba ngize la nje ayikho enye i-option. Angisenayo enye i-option yila. Ngcono naye mazi ukuthi ngifuna usizo. Ayibuke la abone ukuthi umfana wami uxineke la kanje. Manje mhlambe isimo kubo driver sebeyasazi ukuthi mhlambe imali kuno 30,000 kaJanuary, February, March le enye ayikho sidalo. Abazi abafowethu. Umfowethu abafowethu abaziyo. Ngicela mhlawumbe manje indaba isifikile bona. Yiyo into eyenza ukuthi kahle ngibale because la ngihlala khona la ngikutshela khona ukuthi ngihlala nayo le ntombi. Angisahlali sidalo. Angisahlali akukho la mina nawe ngeke ngize ngikutshele. Mina owaziyo la ngihlala khona. Nakhona la engakhululekile khona. Angiphathi sami makuthiwa ngihamba la estradini ngibona ivele amaphoyisa vele ube ngathi ize kumina. Vele ube ngathi ize kumina. So uke wazama mhlambe ukufona ukuze ukuthi isimo kwenzakalani bayazi nawe ukuthi usubalekela ukuhlukaniswa kwemali. Umfowethu omdala lo ubuza ngayo ukuthi akekho yena umuntu engangazi. Uyeke umuntu engathi ngiyazama ukusesha kancane kodwa naye akangitsheli into eqondile kunaloko ufuna ngisondele eduze. Manje angithembi kahle ukuthi kwehlahle kwenzakala. Yabo. So wena awusarenki. Angisarenki. Ngumuntu nje ongasasebenzi njengoba mina. Awusahlala endlini. So imali isasekhona mhlambe yokuthi uzenzele ezinye izinto zakho. Ngukaphila nje lo ukuphila ongatheni. Yabo. Angiphuzi itshwala akunayo imali. Ayikho imali. Nokudla ngidla lokho kwasemgaqweni lokho ukuthi ngithenge igwinya nani. Angisakwazi ukuthi ngidle full meal ngihlele endlini ngibukelele iTV ngenza ini. So bhuti wami uyasaba yini or unovalo lokuthi mawungaya mhlambe kubaba uMageba umchazele ukuthi baba ngisacela manje ungiprotect akusekho la ngingaya khona. Yabo sisi wami ubaba wami uMageba. Sathi iqala le nto. Wathi akayingeni isidala. Wathi akayilo muntu ngeke. Yabona njengoba ngila kuwena manje. Mawungangisizanga. Phelile mama. Indaba yakhe ngicabanga ngisho ukuyicabanga emqondweni. Uyongibulala mama. Ngibalela abantu wena oqala ngami straight here. Sho. Babukela emakhaya nizwile kubhuti wethu unenkinga lana udle imali yestokfela abafowabo bengazi and manje usenkingeni ngoba sekushaya isikhathi sonyaka la ehlukaniswa khona. Mawukuthi mhlawumbe nawe lapha ekhaya unalo usizo ongamnika lona noma ama-ideas angenza ngawo ukuze ezokwenza ipeace nabafowabo kade eshaya nabo imali, sicela ukuthi usibhalele kuma-comment noma usho. Mawukuthi akaka-subscribe, ngicela ukuthi usubscribe, ufollow, usharele bonke abangani bakho.